Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. uSiyacela odume ngelikasithuphethu benothando bathi bamema wonke umuntu kwindumezulu yebaby shower yengane yabo. uSiyacela noThando baduma ngohlelo lwabo oluyintandokazi yabantwana abaningi oludlala kwiMoja Love olwaziwa ngokuthi isencane lengane. Kulolu hlelo olulandela impilo yalaba bobabili lwaqala ngesikhathi laba bobabili benza amalungiselelo abo omshado. Ngaleso sikhathi uSiyacela wayena16 uThando ena15. Ngesikhathi bengena emshadweni laba bobabili babefunda isikole, kodwa kuthe ngokuhamba kwesikhathi uSiyacela wabe eseshiya phansi. Wakhala ngokuthi othisha abamfundisayo bamdlela umona ngoba nakho yena eshadile bona bengashadile. Kwisizini yesithathu yalolu hlelo kwavela izindaba zokuthi uThando ukhulelwe ngesikhathi efunda ibanga lika matric. Baveze ukuthi bazokwenzela ingane yabo ibaby shower eMaqaqa ngomhla ka10 April kuwona lonyaka. Bathena wonke umuntu umenyiwe futhi kuzobe ngenwa mahala. Bathena bengakujabulela ukuthola nezipho. Abantu bazothola nethuba lokuthi bashuthe nabo bobabili. Wembukeli, singathanda ukuzwa okwakho ukuphawula ngalolu daba. Cela ukuthi ushiye comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela unotification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.